Sidudula amagwala abaleke, sidudula amagwala awungayo lengoma. Sidudula amagwala abaleke, sidudula amagwala ngayo lengoma. Sidudula amagwala abaleke, sidudula amagwala awungayo lengoma. Sidudula amagwala abaleke, sidudula amagwala ngayo lengoma. Ubani oyitshela ukuthi nguyinkunzi uyenophethe? Ubani oyitshela ukuthi nguyinkunzi uyenophethe? Ubani oyitshela ukuthi nguyinkunzi uyenophethe? Akekho, oh akekho, akekho, oh akekho. Ubani oyitshela ukuthi nguyinkunzi uyenophethe? Ubani oyitshela ukuthi nguyinkunzi uyenophethe? Akekho, oh akekho, akekho, oh akekho. Ngangazi ukuthi ingoma yami yokuqinisa inkinga, yazi ngangazi ukuthi ingoma yami yokuqinisa inkinga, yazi ngangazi ukuthi ingoma yami yojabulisa abantu, yazi ngangazi ukuthi ingoma yami yojabulisa abantu. Ngcono ubaleke mfana wami, wemfana ngcono ubaleke mfana wami. Ngcono ubaleke mfana wami, wemfana ngcono ubaleke mfana. Baqhosha ngodumo iyabehlula ingoma, baqhosha ngodumo iyabehlula ingoma. Ngcono ubaleke mfana wami, wemfana ngcono ubaleke mfana wami. Baqhosha ngodumo iyabehlula ingoma, bashaya ingoma ngodumo iyabehlula ingoma. Ngcono ubaleke mfana wami, wemfana ngcono ubaleke mfana. Ngithi angeke usangikhona mina ngibuyile, ngithi angeke usangikhona mina ngibuyile, ngithi angeke usangikhona mina ngibuyile. Ngcono ubaleke mfana wami, uma sihlangana ngcono ubaleke mfana wami. Yazi ngangazi ukuthi ingoma yami yoqinisa inkinga, yazi ngangazi ukuthi ingoma yami yojabulisa abantu. Zisho kanjalo phela kuthatha sikapelepele sibabela abanewabo inkunzi ebomvu yazona itholela ibomvu igulu ibomvu ikhalathi ukuthi ubani uphumaphi udume ngana ngikhathaliwe kusho mina umfokazi doza imbhobho zimbhobhonono baba lo ngizalayo ngibuya kwanongoma la ngiqhamuka khona ngiphuza umfula obomvu partner ukuthi ubani uphumaphi udume ngana ngikhathaliwe. Akubalulekanga ukuthi ngafika ngetekisi noma wafika ngequantum noma wafika ngetrain, kodwa okusalayo sagcina sifike sonke lapho. Yize noma wena sengathi wafika ngalo ibhanoyi wena kanti sazi kahle ukuthi wafika ugibela imbongolo nje. Kuseyimina njalo uphunyuka emphetho fula abangakubo behlangana ngaye bemphathela imishini bethi bafuna ukumkhuphula bemise kuyisemkhulu. Bafike bahluleka bathi waphika ubaba uShembe wathi cha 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 umntanami lo kumele ajabulise abantu izwe lonkana. Abadeleli khona babona beze bemise imsila kanti lutho baqhoshe ngaso lesidibe esikhulu la kuthiwa kudalwa khona wonke umkhulu. Nabangathi shu. Hayi wemfana kusemina njalo engathi akudlalwa iCD lami kuleyo moto. Abantu abathandayo badlala wena wasusa uhamba ukhuluma emakhoneni sothi hayi ingoma kaVukani iyangizeke manje iCD kaVukani, kanti cha lutho wenziwa umona lo nawo ngoba phela wena ugcina ngawo amademo lawo. Hlala khona lapho kusekude ukuthi ufike lapha mfana wami. Kusazothatha isikhathi ukuthi ufike la. Uthini uSibusiso mfoka Mduna ngimlanda phansi le kwaSwayimane lapho. Naye uthini into ezimnandi laphana, ngimlanda phansi empangeni, umfoka Mhlongo lo, umfana osemncane nje. Uthini laphana madoda, ikhethe elidala, ngimlanda le phansi endoda laphana, awusikhindisa bezulu.